Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ugogo Skhoseni ukhwindul ile yandaba yapho. Ugogo Skhoseni uyaphendula ke kodwa khona la esehleka khona ukhwindul. Size kuleyo ndawo sizokhuluma ke nje sizoxoxa bomama bosisi bodade ngobe yomama le isihlangene nenyanga yomama. Sibambe la kwimpendulo kaGogo Skhoseni nezinto eshiwo ukhwindul. Ukhwindul angithi ukhuluma eqala ku-interview ugogo Skhoseni ke nosephendula ukuthi nakho ukufaka igama lakhe esebizwa kuthiwa. Nayi ke into engasayazi ke esiyenziwe umntaka malume lo wakwaDlamini ugogo Skhoseni uthi ukhwindul uyakhala lapha yana hi akazi ukuthi ukhalelani. We guys, anikaze nina nimbona ugogo Skhoseni ekhala la online. Sengisholo ukuthi nje anazi nimbona ugogo Skhoseni ekhala, nazi ukuthi mhlawumbe umuzwa wokukhala ufikiswa yini, eyibekile indaba emkhalisayo ukuthi yini. Siyeza ke ugogo Skhoseni, ake ngichazele lo ngazi ukuthi ke ukhwindul ukhalelani noma udidekile. Ukhwindul uvele lapha ku-TV show, waphinde wavela ku-interview before i-TV show ukuthi wazana nengane yababa uMseleku, kodwa manje ke umntwana wababa uMseleku sebekhona abathandana naye. Mase khulunywa ke indaba yakhe siqhubeka kuba sengathi yena uma kade bona uphithizela kakhulu, so ukuphithizela kwakhe kuyingozi ngoba kuzofaka izifo la kubantwana. Kuzwakala kanjalo noma bengakubeki ngqo. Kwagcina sekushiwo ukuthi abanye ke futhi engase bathelele ngoba bebala ukuthi shuthi uphila nakho, uyabona. Mayizwakala ke lento izwakala ku-TV, isabala ku-social media, igcina isifika nasenganeni kakhwindul efundayo. Ingane ke isiyachwenseka, isiyabhulisha ngezenzo ezenziwa la ku-social media kanye ne-TV show osekuphatha igama likamzali okukhwindul. Imhlukumezile ke le ndaba. Yaphinde futhi okunye bekuvela kwachaphazela nomsebenzi wakhe usho njalo. Manje uma esela kule podcast uthola ithuba lokuthi aka-test, and maye testa ama-results akhe aveza ukuthi manje awunayo inkinga. Yilapha ke sefikela khona yinyembezi ukuthi usebizwe ngamagama, wabizwa ngamagama. Now ama-results akhe ngoba kuthe makuvela kusho kwabangathi lokho sekukhona isifo lesithathelene nocansi, umfana usithathe kukhwindul. So mayevela kule podcast uba nethuba lokuthi ke nakuba angiphoqiwe ukuthi ngitheste phambi kwabantu public, kodwa ngizokwenza ukuze kubonakala ukuthi ke akumina. Yileyo ke emkhalisayo. Bathi ke ugogo Skhoseni ngoba udiniwe indaba yokuthi uhlanganiswe nompumelelo nendaba yokuthi ngathi kudelele kumshado wakhe, wenza sengathi akazi ukuthi ukhwindul ubekhalelani isikhathi eside. Ugogo Skhoseni ke uyakwazi ukuhlukunyezwa abantu, futhi mhlambe yena nokhwindul bakwazi ngendlela elinganayo. Ugogo Skhoseni waziwa njengenyanga, waziwa Gobela nesangoma. Kube nesikhathi la abakhona emotional online. Angifuni sigxile ekutheni bekwenziwani kuye, ngifuna ukuveza indaba yokuhlukumezeka le menze wakhala yena Gogo Skhoseni. Ugogo Skhoseni uyahamba nohusband wakhe or ex-husband bayokwenza something asedamini because kune-message, fanele sithole sonke le message, umyalezo wenzela thina, bayambhlokha. Lo ombhlokhayo umblokhela ukuthi uzokwenza izinto ze-witchcraft la. Wakhala ugogo Skhoseni ngoba yamhlukumeza leyo nto. Yamhlukumeza ukuthi uzosiza isizwe kodwa sekukhona ombhlokhayo and uyamcwasa. Yaphelela lapho leyo ndaba, yavela lapha endabeni. Kwadingidwa ngayo ukuthi uhlukunyezwelani ingoba eyisangoma. Kukhona yini abasakholwa ekutheni izangoma zinje izinto ezingalona iqiniso. Manje akangazenzisi umntaka malume enze ngathi akazi ukuhlukumezeka ukuthi kuyini nokuhlukunyezwa abantu. Kwesinye isikhathi ungabi nawo amandla ngoba nakhona la mayefika ne-TV show sesenza ama-reviews kokunye wayengathandi, kodwa wathi ukulindele ukugxekwa.
Zikhona-ke izinto othi uma zinamatheliswa egameni lakho zihlale kabuhlungu. Yilena-ke yakhwindula ekhalela ukuthi kuthiwe yena uzobangcolisa or yena uyozobabangela ingozi, kanti kumpumelelo kune-list ende. Kodwa kukhethwe bani? Ukhwindolo, ngoba bathi umakade bona. Ukhalela lokho-ke. Manje-ke uma sekuphendulwa-ke sekubheka ngapha kuGogo Skhosana, khona abangathanda bavele bethi inyanga yabantu besifazane, bona bobabili abangashonisani phansi. Sisazohlonipha thina ngoba ibona babanga idrama. Nangu uGogo Skhosana esevela ngokuthi endumbeni. Leyo nto leyo ayisiyo imfihlo ukuthi uGogo Skhosana abantu abaningi uzobazi ngendumba ngoba uyisangoma. Abaningi vele bazomfuna bemfunela indumba ngoba uyisangoma. Ngisho saziwayo bazoba nokuthi eSouth Africa hlampe kwi-top 10 yezangoma ogobela inyanga edumile ukhona uGogo Skhosana. Njengoba uGogo Skhosana ene-following eningi kanje, ake sihambe siyobuka ukuthi kukhona yini angangisiza ngakho. Uma engasazwani-ke nabo, wena ngakusiza endumbeni yami, kodwa-ke ngibona ukuthi manje sewudinga i-professional help. Hawu, wamxosha ngalelo langa afika ngale endumbeni wathi wena ntombazane angikuboni ukuthi ngizokwazi ukukusiza, noma manje usedinga i-professional help. Hayi, ile nto kade siyihleka lena ey'nsukwini le yama-therapist abantu abamnyama ukuthi bahambe. Hhayi bonke wegazi sisazoyibulanda lowo mgosi ngoba nami nginokwami engatshelwa khona ngathi hhayi ngeke. Ngiyaxolisa, yazi ngihleka kabi ngoba angiphathekile kahle, baze uma ngihleka ngathi ngiyathunukala. Guys, kulaba bethu kubuye kuvuka ukuthi mina ngidabukaphi. Omunye umuze sesikuwe awucabanga ukuthi uthakathiwe. Hawu, cabanga uya kwi-therapist ezokutshela ukuthi wena awucabangini ukuthi uthakathiwe. Uphume umqondo wakho njani lapho ubuzophuma usangeni uthi hayibo, shuthi ngiyasangana yini acabanga. Guys, ngicela ukuyivala le video ngingayiyona, senginitshela iy'ndaba senginitshela iy'ndaba zami, kodwa indaba yabo nje abahloniphani bona bobabili. Mase kuthi nabalandeli behloniphani ngoba manje wena musukuba namanga uthi ukhwindloli akakhulumi kabi bekhuluma kabi, uphinde uthi uGogo Skhosana akakhulumi kabi bekhuluma kabi. Le yaSibindi-ke siyishiya kubo. Kukuthi noSibindi naye asimcela ukuthi ayi-confirm, akahloniphe nje, afunde ukuhlonipha. Afunde ukuhlonipha ngoba ngisho ngempela kuthiwa into akayenzanga usengaze asoleke ngendlela ayiphethe ngayo. Ngisho kuthiwa akayenzanga usengaze asoleke ngendlela ayiphethe ngayo. Ngiyabonga-ke support guys, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.